Umuntu omusha. Ukuba unina ubazi ngama-Dr. Mom lozenges, izizukulwane ngezizukulwane zomama eselokhu zakhonela emandleni welapha amakhambi. Yingakho-ke namuhla uma sisendleleni ngisebenzisa ama-Dr. Mom Herbal Cough Lozenges. I-Dr. Mom iyakuqonda ubuhlakani bukamama. Ngakho isixuba amandla amakhambi ukusiza amasotsha akho emvelo ukuvikela umzimba wakho kuma-infection. Yaba. TSD dubla so dubla na sokani madoda emsakazweni okhozi yafam uqoko bathi kudlala imbongo lokho kwamadladlo sefikile uhamba nezakhe ugcwele istudio manje umbalo omningi okhona la onjani umbalo omningi okhona la umbalo ningasabi khuluma msheni thembebe nami ngambona sengene nezinsizwa lapha hey khuluma ngithembebe la msheni udelele uthembudo omdala uzovumeke kanti ukuthi uhamba udelela nje yebo ubhudo omdala TSD mbiza se sukani madoda kunjani emsakazweni okhozi FM kanti uhlobo njani lomakoti lolu hey omakoti banamhlanje kuba nguthatha ngabe sengithe omakoti bensuku zokugcina awuinsuku zokugcina hey omakoti bensuku zokugcina TSD sikubulele mfowethu ngibelele PK ngikaba uyaphila mfowethu phela futhi njani hey ngagcina phesheya hey lo wagcina ngalesikhathi sembiza se ambiza se mbiza se olotheko omkhumbuza bakambiza se hey what is this embiza se mfowethu angibingelele abalaleli bohlelo usigiya ngengoma bengonkana ngibingelele abathandi bomculo kaMaskandi bebonke ngibingelele abathandi bomculo